seyabuya lo bhuti lona ayabona uyangi-approach-a. Okay, fine. Ekungi-approach-eni kwakhe uyasho ukuthi njengoba singakaze silalane yabo ufuna noma i-one night stand yabo. Ngiqale yabo nginqabe. Then emva kwalapho-ke gcine sengivumile-ke. So manje lo muntu engihlekisana naye njengamanje angazi uthole kanjani but yena useyazi and lokho kulidele ukuthi sigcine sesihlukana and ekuhlukaneni kwethu ngiyambona futhi ukuthi uhethekile because ubengithanda and leyo nto leyo imlide ukuthi egcine sethandana nomama abadala and uyabashintsha. Cha ngisakuthanda sengi-right sengimuvile nempilo. Hawu so Sengimuvile nempilo ukuthi lento ayenze yangiphatha kabuhlungu. Ngiya-understand. Yangiphatha kabuhlungu. Ngiya-understand. Nami if bengiwena vele bengizophatha kabuhlungu. Ngiyabonga. But ubhalile kwi-show. Yebo. Ubonisa ukuthi uyaxolisa. Okay, ngiyamxolela. Kodwa mina sengidlulile kuyena. Uthando lweqiniso, uthando lwamanga. Igama lami nguStufuza Dlanga Amandla Zulu. Ngumngwenya Nkomo Sovukazi Mvuleni. Ngintokazi Zalo Mamkhize. Kahle kahle ngumamsebenzi. So today sivakashele uSisi and ikhona lento le esentuzini yakhe afisayo ukuthi ayibeke nje phezu kwetafula igqame nje. Akhiphele eshashalazini icace kulo muntu lo afisayo ukuthi alandelwe yena. So ke asike size ukuthi story sihamba kanjani sithini. Ngiyafisa ukuthi ungakhohlwa ukuthi lapha kuyimpande zama-Afrika ku-87 Queen Street asakhona ama-products. Mekwenzeka ukuthi khona isifo ogula ngaphansi kwaso ungasithinta ku-062 219 7748. So ke asike size ukuthi story ingabe sihamba kanjani. Sabona kanjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi ukuthi umabani, uzalwe kuphi, wasukhulela kuphi? Igama lami nguSipho Ndlovu wase-Claremont. Okay. Ngakhulela khona futhi eClaremont. Akuphi amakhaya wakho? AmaPhumulo. AmaPhumulo kaNdlovu. Yebo. Okay. Ngicela ukwazi ngempilo yakho kabanzi. La esikhathini sakho nje sokukhula, ukhuliswa abazali boba uthungu ukubambisana noma umzali ube yedwa noma bekugogo nomkhulu noma ke mhlambe ke bekuwomalume o-auntie nihlala nonke nomzala nje yonke le nto leyo. Nanokuthi ke ekhaya isimo besihamba kanjani ngale ndlela ukuthi if ucele something manje bekuthiwa linda kuphela inyanga noma bowuyithola into ngesikhathi osiceleyo noma kuthiwa iphande inyanga bowuyithola noma mhlambe ekhaya bebe afforda nje noma bebentulwa. Hayi mina sisami ekhaya ngikhona nogogo nobaba single parent so mina-ke bengilinda ukuthi kuphela inyanga ukuze ngithole something. Ayekho ekhaya umuntu osebenzayo kumanje. Uma ubekuphi? Biological mom. Uma wahamba ngineminyaka 3 emhlabeni. Emhlabeni ne? Askies. Then umndeni wasekhaya komalume bebekhona ukuthi bakubhekelele ukwazi ukuxhumana nabo ngesikhathi ofuna ukuxhumana nabo ngaso bokwazi ukubavakashela mhlawumbe mekuthiwa izikole zivaliwe nje yonke lento leyo. Cha usisami bengingabazi kahle ngibaze manje ngoba sengikhulile. Uma bani ma? Uma sengwayo emanzini. Manzi uzungu. Yebo. Okay. So isilonda sokuthi uma ubengekho eduze. Yes, awuzenzelanga wena uhamba emhlabeni ngontando kaNkulunkulu fine. But awukaze uzube nesilonda sokuthi uma bengekho eduze okay fine uhambile ngendlela ahambe ngayo intando kaNkulunkulu but ekhaya komalume awukazi uzube nesilonda sokuthi bebekhona abafowabo but bebengazi bazi bekuxake bebengazi bazi bayixanga ukuthi ngibavakashele noma bezongibheka ukuthi ngiphila empilweni ekhaya. Into engiyidingayo bebengazi mhlambe bayixaye bona ngokuthi ngiyithole since bezalwa noma wami. Isilonda for ukuhamba kwami emhlabeni besingekho kakhulu because bengamukela isimo. Isilonda sibe khona ngokuthi bakhona ekhaya
but abangazi ukuthi ngihlani, ngihlala Okay. kephi, ngihlala kwindawo kanjani. Ufudumele. Because one of my brothers, esayidini kama, bengifunda naye esikoleni but besingazani, sazane manje sesibadala. Kodwa ufunda naye? Yes. Uthe uma uqala ukwazi ukuthi ubhuti wami lo ubuya nami esayidini lakamama and kade ufunda naye all along bungazi. So uke wayikwata? Angikwatanga kakhulu kodwa kube khona lokho kuthuka lokho sagcina futhi sesijwayelana wangazi Okay. naye because naye bengazi yabo. So kodwa sigcina sesazana-ke. Uyakuthanda? Uyakubonisa uthando? Ngeke ngisho kanjalo because asihlali ndawonye asibonani njalo but la esihlangana khona kuyaba khona lokho. Niyaxhumana ey'ngcingweni? Yebo siyaxhumana. Okay. So ngicela ukwazi-ke into ekuphushile ukuthi uzufike kule show le ukuthi bekuyini? Iqala yiphi indaba? Ungilandise ube nesineke nami because bengingekho eduze kwempilo yakho, angazi ukuthi bekwenzakalani. So ngicela ungilandise nje step by step ungichazele ukuthi iqale la indaba yahamba isilana-ke manje. Isizathu sami sokuthi ngifinyelele kule show yilesi. Isizathu sami sokuthi ngibhalele le show lena, bekhona umuntu okade ngithandana naye. Sithandane nawo 3 years. Okay. So wahamba lo muntu singakaze silalane. So Okay. besithandana. Wahamba singakaze silalane, waya emakhaya wagoduka. So nami njengomuntu-ke ngamove on, ngaba nomuntu engihlekisana naye, ukhona njengamanje siyahlekisana. Okay. Manje inkinga iqale useyabuya lo bhuti lona ayabona uyangi-approach-a. Okay fine. Ekungi-approach-eni kwakhe uyasho ukuthi njengoba singakaze silalane yabo, ufuna noma i-one night stand yabo. Ngiqale yabo nginqabe. Then emva kwalapho-ke gcine sengivumile-ke. So manje lo muntu engihlekisana naye njengamanje angazi uthole kanjani but yena useyazi and lokho kulidele ukuthi sigcine sesihlukana and ekuhlukaneni kwethu ngiyambona futhi ukuthi uhethekile because ubengithanda and leyo nto leyo imlide ukuthi egcine sethandana nomama abadala and uyabashintshashintsha. Okay, ngiyakuzwa but kuza kaningi. Okay. 1, uthandana nomuntu nangakazi navakashelana, nangakazi naze nenza lutho. And mina ngizalwa nabafana, ngizalwa ney'nsizwa. Sike sikhulume. Bake bangicacisela before ukuthi uma ngase kuthiwa uthandana nentombi manje and awukazi ukwenza lutho layo, awukazi ulala naye, uba nesilonda sokuthi loya muntu angazi ngilale naye. Kuthi noma kuthiwa uyambona ukuthi usemove on, usashada nje futhi kudala, kodwa ulokhu uhlala nesilokozane sokuthi angikaze ngize ngimenze lutho. So bazithole bencenga, kube ngazuthi manje bayafisa noma mhlawumbe kube ngazuthi beza nothando ohlukile kunalolu umuntu esuke lithola ngaleso sikhathi kulowo muntu lo. Not ngoba kusuke likhona but ngesimanga sokuthi kunalesi silondo lesi sithi ngeke ngathandana naye, wayengangivumela ukuthi ngenze ukuthize but aqondananga ngalesa sikhathi. So ngifuna ukubuyela kuyena ngesimanga sokuthi ngifuna ukulala naye then sengaphela-ke. Usengaqhubeka yena impilo yakhe kulungile but mengenzile lokho emqondweni wami engicabangayo. So mawuthi wena awukazi uzukwenze lutho naye and kwenzeka ngale ndlela kwenzeka ngayo manje, usuzowahlukana nanomuntu wakho, ufuna ukuthi kwenzeke ini? Awuboni yini ukuthi ufuna ukufeza inhloso zakhe zokuthi akaze zenze lutho nawe ngaphambilini, kuyima esengakudedela-ke enze itayela-ke ngale ndlela enza ngayo, mhlawumbe uthole ukuthi unomuntu wakhe eqondile ngaleso sikhathi, kuyima-ke esekudedela-ke. Awucabanga kanjani? Eqinisweni Noma wena awunankinga nalo nokuthi ufuna ukufeza lesa silonda, ufuna ukupholisa leso silonda sakhe esemumva kuyima? Eqinisweni sami bengakuboni lokho mina because ngibona manje kule nto le esisekuyona njengamanje nomuntu wami engithandana naye ukuthi sesigcabene. Inhloso yakhe kushuthi ukuthi asixabanise ngoba mhlampe ngokubona kwami befuna ukuyiphiniselela, angazi kodwa.
The time kade uqala ukuqoma lo obuthandana naye usuxabene naye. Wawusathandana naloyana yini noma kwadlula isikhathi senihlukene kwayimande uqala uthandana nalo? Ngizama uku-check ukuthi ikhona yini impi phakathi kwabo, bayazana noma cha? Ngokwazi kwami abazani because Okay. wathi eqeda ukuhamba ngahlala isikhathi engathandani namuntu. Okay. Njengoba esebuya manje. I think uzwile ukuthi khona into engithandana naye. Okay. Then masenza lento lesiyenzile. Then waseke-ke Okay. Imaki. So njengoba wena uzile kwi-show ufuna kwenzeke yini? Wena ufisa yini esenhlizweni yakho wena? Njengoba ngize la eshowini ngifuna ukuzogxilisa kumuntu wami ngale senzo engisenzile and ngifuna siqhubeke la esigcine khona nomuntu wami. Oh, lo muntu othi asikubizele yena akuyena umuntu, akuyena iloya onesilonda sokuthi alalanga nawe. Umuntu wakho ne? Yes. Okay. Ish. What if yena besecabangile ukuthi mhlambe khona into ebeseniyenzile? Uzokwazi ukuba nesineke sokumchazela? Yebo ngizoba naso isineke somchazela because yena ngiyamthanda. Okay. If ubesanomunye umuntu omusha? Ayikho inkinga kodwa nje mina mangixolisile walizwa elami side ukuthi kwenzakaleni size sigcine sesila esikhona njengamanje. Unazisho? Siyahleba nje. Hayi ungitshele nje. Eshelini zakho nazo akekho nje umuntu othi mhlambe potentialities zini? Sikhona zona kodwa angaze ngicabangele ukuthi Awufocusile kuzona. Wena ufuna umuntu wakho wena. Ufuna umuntu wami. Uyazi ukuthi umuntu uyakwazi ukuzidala, uyawazi ukuthi umuntu uyakwazi ukuzakhela amabhilidi emqondweni wakhe. Angekho. Awakhe abe khona, abe phezulu futhi uthola ukuthi ayikho lento leyo. Uzothi uma usubuyela kuyena nikade senihlukene. Nixatshaniswe nje futhi nakhona into engekho uthola ukuthi kwaya nawe awuyazi lento futhi awuyi-attendanga nje uchaza nje. Uthola ukuthi mase buyela kuwena uzobuyela ngesimanga sokuthi uncengwa uwena kade kuthanda. Kodwa uthola ukuthi akasabuyeleli manje enhlizweni yakho noma empilweni yakho ngesimanga sokuthi ufuna ukuthi izinto zibe right. Ubuyelela nje ukuthi ufuna ukuthi wena ube right enhlizweni nanokuthi ke angashayi 69 eyedwa uzobe ukhona vele wena. U-aware? I am aware but ke inkinga ayikho futhi nalapho because sokumcabango wakhe loyo. Okay. So mina ngifuna nje azi side lami noma bekuthiwa kwenzakalani emva kwalokho anginankinga. Mayizile nje side lami ukuthi lento engiyenzile bengayona inhloso yami, bengayinhloso yami ukuthi ukumphula inhliziyo. Okay. Kulungile. Ukhona umuntu wakho njengoba unizile inamba yakhe ngixhumelene naye ukhona. So ithi ngimlande khona sokwazi ukukhuluma naye. Okay. Ehlisa uvalo. Ufunani whisky? Ngiyadlala. Muka lapha ekhaya ungakhohlwa ukuthi lapha kwimpande zama-Afrika akhona ama-products ungasithola ku-062 219 7748. If kuwukuthi lesi sifo ogula ngaphansi kwaso awukazi uzusile thina sisi-advertiser. Asifona ubuze ukuthi mina ngiphethwe ukuthi nokuthi ningangisiza na? Sizoba naso isineke ukuthi siku-athende. Ameke ukuthi usekudeni singakuposela ukhona ukuphepha ukhona u-courier guy zingakwazi ukufika kuwena iy'mpahla kodwa musa ukuthula unesifo esingaze sikuthathe uze uhambe emhlabeni ekade usizo ungathuli noma kuthiwa ugula ngaphansi kwani musa ukuthula khuluma sithinte ku-062 219 7748. Ngiyacela ukuthi nisisondezele ke upartner wakudala kalokhuzana. Sawubona kanjani? Yebo njani sisi wami? Ngiyaphila wena? Ngiyaphila njani? Ngi-right. Ngicela wazi igama lesibongo namakhaya wakho la usuka khona nala uhlala khona manje. Igama lami uJunior wakaKunene, amakhaya amasebhizani, okwamanje ngihlala ePine Town. Okay. Ufike nini la ePine Town? Ngineviki ngifikile. Okay. Uyamazi udadewethu engihleli naye? Yebo, intokazi yami le ngiyayazi. Umuntu wakho? Yebo, umuntu wami. Okay. Ithi awungithi fahla kancane. Nigcinana
Mhlambe ngabe naxabana noma angizwananga kahle hle, noma kwazi tshwana, ibithini into kwenzakalani ngicela ukwazi. Kahle kahle angeke ngisho ukuthi sazibana kahle kahle saxabana kahle kahle. Okay. Ngenxa yokuthi khona umuntu owafika like yena wayejola naye before. Oh. Yabo, balalana ngathola, so I think iyo nto iyasixabanisa leyo. Iyo nto iyasixabanisa leyo. Ayihlalanga kahle kumina personally as umuntu wesilisa. Ukuthi ngeke ngijole nomuntu at the same time ubhizi nabanye abantu eceleni. Wathola kanjani? Ngezwa ngamahimihimi. Yebo. So ubhalile-ke kulolu hlelo Yebo. lakwa Black Life TV unesifiso sokuthi akhulume nawe. Yebo. Ngicela nje umuphe isikhathi sakho umlalele ukuthi yini la afisa ukusho kuwena. Ngiyazi ukuthi unayo inamba yakho but ubhalile kulelu hlelo ngoba nakho mhlambe ku-serious afuna ukukhuluma. Ngicela umnikeze nje isikhathi sakho. Yebo, ngamnikeza isikhathi sakhe. Ngicela ukukhulumisana naye. Njani nje? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngibhalile la ekhaya, ngifuna ukuzotshela ukuthi ngale senze ngasenza ngiyaxolisa. Kwangayona inhloso yami ukuphula inhliziyo. Buka manje siphelelephi. Kodwa wena side lakho ubone ukuthi njengoba siphelile la ngenxa yezenzo zakho. Ukube mhlampe wazama ukuyiphatha kahle njengawo wonke amanye amantombazane engaba sikho la. Ngabe sikwenye indawo si-happy. Cha Junior, kwenzeka iphutha because ngakuchazela ukuthi lo muntu lona njengoba kade kuyamanje sasivele sithandana. Ya kona wangichazela ukungichazela kodwa manje ukungichazela kwakho ngikusasiza ngalutho cause sekwenzakalile. Manje Junior sengaze uthathe izinto uyibeke la uyibeka khona. Ungafuni mina ukungilalela, ungafuni ukungi-understand-a. Wena zifake ecathulweni zami njengamanje wena ubuzokwenza njani? Mina kube nguwena bengizovele ngishiye kanjalo nje kunje izinto cause angiboni ukuthi zingalungiseka manje izinto mesizinje. Angithi Junior usangithanda. Cha, angisakuthandi sengi-right, sengimuvile nempilo. Hawu so. Sengimuvile nempilo. Ukuthi le nto ayenze yangiphatha kabuhlungu. Ngiya-understand. Yangiphatha kabuhlungu. Ngiya-understand. Nami if bengiwena vele bengizophatheka kabuhlungu. Ngiyabonga. But ubhalile kwi-show. Yebo. Ubonisa ukuthi uyaxolisa. Okay, ngiyamxolela. Kodwa mina sengidlulile kuyena. Angaqhubeka athola abanye abantu cause sekuyimini isilima phela la. Manje Junior uthi mina ngenze njani? Mina ngithi qhubeka naleyo muntu wakho loyo. Uphi? Imake Junior, wena umuntu onayo kwi-relationship umuntu oqalwe wena sonke isikhathi. Awukwazi wena wathinta intombi yomunye ubafo ungamazi. Angingiqamba manje ngisekuyenzeka leyo nto. Kodwa throughout i-relationship angazi noma mhlampe kwamanye ama-relationship kwenziwa ngezinye iy'ndlela kodwa like loyalty. Angisho useke waba nayo nawe intombi eqalwe omunye umuntu ngelinye ilanga ungazi ungekho futhi. Yebo. Ngiya-understand. Mina Junior angithi mina buyelana naye ngoba nakho ngiyakuphoqa, angikuphoqi mina futhi angilwi. Yebo. Kodwa ngithi yini enzima ngoba phela ukwazile ukuthanda nomunye umuntu oqalwe omunye umuntu ngelinye ilanga ungekho. Yebo. Kodwa nangumuntu and ubonisile ukuthi uyakuthanda, ubonisile ukuthi uyaxolisa and uyabonisa ukuthi usazimisele ngawe. Yebo. So ungangizwa kabi, angisho ukuthi force ubuyelana naye, angikho lapho angikuphushi. But yini enzima manje ukuxolela umuntu wakho okade uvela unaye kwi-relationship? Engakusho noma usefela ukuthi uke waba nawe before wase kwenza lento eyenzekile therefore awusakwazi ukubuyelana naye. Ngiyaphinda futhi angikuforce ukuthi ubuyelane naye, angikuphoqi. But uke wathanda nomunye umuntu ongaqalwanga uwena. So yini isiyinkinga manje la? Because ubonisa ukuthi uyaxolisa. Into esiyinkinga la ukuthi she went behind my back and did me dirty
Okay. ngingekho Okay. cause kube enye intombazane ibizohlala sonke lesikhathi ilinde cause Okay. good things take time. Akekho ngazi. Okay. Yabo. No, ngiyakuzwa. Mhlambe ngabe icala lakhe lisekuthenini okay fine kwenzekile and uphatheke kabuhlungu ngiyavuma. Angili. Angisho Ukube mhlawumbe angifound outhanga mhlawumbe I'll be more than happy. Ukube bengazi. Inkinga yakho uthi utholile. Ukuthi ngitholile. Ukuba ngitholanga mhlawumbe ngabe ngihappy. For the fact ukuthi ifikile lento endlebeni zami ayingiphathanga kahle. Junior akekho umuntu ongawenza amaphutha. Yo. Siyawenza sonke amaphutha kodwa hayi ukuthi akanje amaphutha ngeke ulale nomunye umuntu mesuthi iphutha lelo. Okay, ngiyaunderstand vele usuke ukuma senses wakho. Yeah. Usuke I don't mind giving her a second chance. Kodwa Uhlulwa yini? Yabo uyona lo but lo ongulisayo ke mina. Uhlulwa yini? Uwona lo but lo ongulisa tu. Uthini ubhathi wakho? ubhathi wami uthi it's hard to forgive, it's really hard. Sokungcono ukuthi uhambe ulala nabantu abadala kunawe, uhambe ulala nabantu abadala kunawe ongabathandi. Ukuthi phela bebenginika imali ngalesa sikhathi ungekho. So nami ayikho into ebengizoyenza. Imali. Uyabo ukuthi mina nawe siyafana ke. Siyafana, uqonda ukuthini siyafana? Imali. Okay, just to wrap up the topic, this is not about money. Lento le, it's about loyalty ekugcineni, ukuba neqiniso nomuntu. Mina ngiyavuma, ngiyamxolela ngalento ayenzile cause Kodwa usafuna ukuba naye. Kodwa sengi-right ngaye. Okay, awukaze nithola omunye umuntu usathana naye. Nah. Pho waqala wacabanga, ucabangani manje? Angicabangi. Bafo ngeke. Uqale wacabanga. If bengekazi uzothola omunye umuntu, bozomphendula fast uthi akazi. Base uqale wacabanga nakhona wabheka phansi. Usekwamthola omunye umuntu? Yebo, usathana naye? Yebo, okay, fine. Yena ufela ukuthi akakubambanga ngaleso sikhathi kade uthola omunye umuntu. Yeah. Ufela lokho. Juna nakho nje ngikubizile la kusho ngizoxolisa, ngizokwazisa ngestori sami. Ngiyaxolisa. Wena oke waba nomuntu ozowathana naye, awukazi ungitshele and anginankinga mina nalokho. Awukazi uxolisa awukazenzela ukuthi mina ngiyaxolisa phambi kwabantu bekude. Okay, mina ngicela ukubuza wena ubuhlulwa yini ukulinda isikhathi esingaka vele? Phela Juna lo muntu ngake ngathandana naye before. So mina ngicela ukubuza akayikho inkinga ukuthi ngijola nawe at the same time nginomunye umuntu eceleni, is that right? Sake wakwenza nje Juna uzobuhlulwa yini? Mina ngiyaxolisa, mina ngenze iphutha. Okay, ngiyaxola-ke. Ngiyakuxolela. Ungaxoli ngoba ukhuluma Juna. Hayi, ngiyakuxolela. But Let's move on. inkinga yami yiwo impela ke lo but dadewethu ngicela ukukushaya. Ngicela ukukushaya nje phambi kwakho uJunior ngoba uyawazi umthetho wethu. Awukwazi ungena kwi-relationship nomunye umuntu usanomunye umuntu. Fine, awungenanga kwi-relationship nomunye umuntu usanoJunior but ubuyele kuyena ngesimanga sokuthi kwenzeke lento eyenzekile isiphithiphithi. Ngiyakubhaxa ke ngiyakushaya ke nje lapho. Ku-wrong. Asikwenzi lokho kwaZulu. Mhlambe uma kuthiwa iBoesman noma iNdiya mhlambe bayakwenza but thina asikwenzi. Ngicela ukubhonya lapho. But ubhuti wami uyabuya usezothi uyaxolisa. Ukwenzile nawe lokho before, angimi ngakho. And angisho ukuthi wawu-right ngalokho, angikho lapho mina. But ukhombise okokuqala ubhalile ku-show ezobukwa abantu ababhaya. Ebonisa ukuzisola kwakhe, ebonisa ukuxolisa kwakhe, ebonisa ukuthi usafisa ukuba nawe kwezothando. So uyangidida-ke mina manje mothi uyamxolela kodwa awusafuni ukuba naye. Sonke siyawenza amaphutha. Ayikho ingelo sephila la emhlabeni. Nginamaphutha ami nami. Yabo njengoba ngikhuluma manje nawe, nginamaphutha answebhu kabi. Kuyikona ukuthi awavelanga.
Kodwa lesimanga sokuthi akakwazanga ukuthi abe namahloni azafihle uzile kwishow ezobuka abantu abaningi uzibonisa ukuthi uyaxolisa. Ayikho ingelosi ephila emhlabeni akayona ingelosi awuyona ingelosi kwayi nawe nami mengikhuluma nawe angiyona ingelosi nami nginamaphutha amaningi kabi nakhona futhi anyanyisayo but ubonisa ukuthi usakuthanda njengoba eze la show and uyacela akasho ukuthi sheshisani-ke manje izinto nibe right nibuyele esimeni ngendlela kade niyiyona cha akasho kanjalo but uyacela isicelo sokuthi yes ngilenzele iphutha but ngisayimisela ukuthi ngibe nawe futhi ngisakuthanda ngiyacela ukuthi sizameni ukulungisa lesi siphithiphithi esenzekile mina bengisihlambe uzothi yes ngisakwatile ngisadinga isikhathi sokucabanga awungiyeke nje okwamanje ke ngishawa umoya awuphume nje kumina kodwa ngibuyele kuwena ngelinye ilanga mase ngigwinyile lokho la meva lawa angihlabayo usuvele washo yonke into ade ngifuna ukuyisho okay ke shuthi mawuthi ngisho yonke into ofuna ukuyisho shuthi uqonda ukuthi akangakujahi usazobuya ubuyele kuyena hayi kodwa ukuthi uyamlahla oh okay uzule yini uyangizwa uyasezwa kathi ngizwa kahle okay ke so uJunior usanakho ukuthi yes angabuya kuthande nangolunye usuku nisangabuye nibe right kodwa usadinga ukuphefumula so mhlawumbe sekuthenini ungamjaha usagwinya ameva okade wenzile kulamalanga so angisho awusho ukuthi uyamlahla ya ngimlahla awumlahle usazobe umthanda yeah okay manje Someday. uphefumula isikhathi esingakanani okay ke nako ngumbuzo koJuni leyo mbuzo leyo uthanda kuba nzima ke leyo mbuzo loyo ngobani kuzodependa ngani kuzodependa kanjani Juni mhlawumbe it's gonna take like a month 2 months 3 months yazi uvalo lami nginalo yini elokuthi kwaZulu intomba uyali uyahlehla nje kancane lokhu usho vezi emumva awukhiphi ngembaba uthi angisakufuni okay manje mawuthi kuzothatha inyanga uyangithusa ngesimanga sokuthi ngiyazi usikwaZulu intomba yaliyo kodwa mhlambe iyona ndlela yokuthi siqede le conversation esinayo la kodwa kube ukuthi wena ugabe ngokuthi nje angibuyele emuva mina ngenziwe intombazane kanjalo okay nama ngibuyele emuva ukwenzile ngiyamcolela yeah that's it awubuyele emuva like I'm not focusing on the past kodwa usazokwazi ukuphinda ube naye futhi yeah ngisazokwazi naye mengasalungisa indlela zakhe asisho njalo uzweleke angisho akekho eledweni akekho ku TV nangu la uyazikhulumela ukuthi mangasulungisa so I think ibe ku step sokuqala leso ukuthi ubhalele ku show uzokwazi ukukhuluma naye ubuso nobuso esokuqala leso okwesibili ngicela ubone angisho uyazazi into ayithandayo Juni ngicela bandle ufocus kuzona ufaka amanzi ibho nje uze kanje ngoba uyachaza ukuthi akakulahli kodwa usadinga ukugwinya lelitshelele elila so kwamanje ngiyacela ungamjahi ungamnophezeleli ungamxini umnikeze isikhathi sakhe agwinye ameva mhlawumbe bese kwazi ukwahlafuna wagwinya kahle mhlawumbe usizoba right uzokwazi ukumlinda ngizokwazi ukumlinda kodwa isikhathi siyahamba nje ungakwazi ukulinda isikhathi eside ngeke phela awukazi ukuthi uyancenga kodwa ukale nesikhathi angisho iphutha likuwena ngicela ukuthi uma uncenga ungakali isikhathi angisho nayo omunye umuntu nawe omunye umuntu siney'ndlela esidila ngazo nama-situation anzima singabantu so ngiyacela umnikeze nje isikhathi sakhe aphefumule azilule azamule kodwa uthi yena angeke akulahle yeah ngimlahlile yena ukuthi sekuyikona nje ngifuna aqondise indlela zakhe okay njengomuntu wesifazane nawe-ke nje kumele uqondise zakho yeke labo gogo uhambe ulala indlela zami ngizoyiqondisa nawe mhlawumbe uma ungasushintshi shuthi ushintsho kumele libe kuthina phakathi soba u2 okay uright ngalokho akushoyo right uyathemba ukuthi emva kwesikhathi thizeni uzobuyela kuwena uyathembisa ngiyathembisa mina-ke ngazi ukuthi isithembiso uma usikhiphiwe uma once wasiphimisa ngomlomo fanele usigcine so njengoba uthembisa ngicela ufeze
Buka lapha ekhaya niyazibonela nani ukuthi siphethe ngaliphi. uJunior ulimele and uyaveza ukuthi ulimele kodwa okwamanje usadinga isikhathi. Into ayishoyo uthi angeke azamlahla umuntu wakhe kodwa kuyikona ukuthi shuthi kusakuningi xovene emqondweni wakhe and nje kuningi kungaphezulu kwamandla kwakhe ongaphezu kwamandla akhe okwamanje but uyathembisa ukuthi akamlahli udadewethu and basazoba right ekuhambeni isikhathi kodwa kwamanje usadinga ukuphefumula. Mekuthi nawe lapha ekhaya uyazibona ukuthi usenkingeni ulenzile iphutha Nkosi Jesu uyenzile into wrong and umuntu wakho uyamkhumbula futhi uyamthanda and usazimisele ngokuningi ekusafanele kwenze phakathi kwenu. Khuluma musukufela ngaphakathi ayekho umuntu ozobhula ukuthi wena ufisani uma uvala umlomo ngiyasibhule thina. So xubana nathi usitshele ukuthi kwenzakalani kuleyo email address eniyibona lapho ezathi. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, like, share. Ngiyamthanda kakhulu. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili wezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.